uZitha Gwinika kubika ukuthi usezoyishiya iKaizer Chiefs. Lo mdlalo wasemuva ubonakala engasekho ezinhlelweni zomqeqeshi uNasruddin Nabi zokwakha kabusha amakhosi njengoba engakaze abonakale kwisizini ka-2024-2025. Lo mdlalo uneminyaka engu-30 ubudala ubekade engakaze asetshenziswe lapho behlulwa khona iPolokwane City ngo-2-0 nango-1-1 neTS Galaxy. Imithombo ethembekile iveza ukuthi maningi amathuba okuthi uGwinika adedelwe abaphathi baseNaturena ngewindi lokuhwebelana kabadlali ngoJanuwari. uGwinika uphinde wajoyina iKaizer Chiefs ngo-2022 ngemuva kokuyibamba kahle kuStellenbosch FC. Ngaphambi kwalokho uke wadlala neChippa United neBidvest Wits ngemuva kokushiya iKaizer Chiefs ngo-2016 ngaphambi kokuthi adlale ngokusemthethweni eqenjini lokuqala ubesenkulisa ethuthukisa abadlali kwiChiefs. Umthombo kuqinisekisile ukuthi uGwinika ubengumdlali osezingeni eliphezulu kodwa kule sizini akumsebenzeli kahle. Kwenze kahle kumasizini amabili adlule kuKaizer Chiefs futhi ubeyingxenye ebalekile yeqembu kodwa umqeqeshi uNabi akamsebenzisi kulesikhathi. Umthombo uqhubeka wathi kuyacaca ukuthi uGwinika akayona ingxenye yezinhlelo zomqeqeshi futhi angase akhishwe ngoJanuwari njengoba emancane amathuba ukuthi abonakale. Yize kungakacaci ukuthi zikhona yini iziphakamiso ezivela kwamanye amaqembu ePSL kodwa kuyabonakala ukuthi umqeqeshi uNabi uthanda abanye abadlali abadlala esikhundleni sikaGwinika.